after they've scored, Mbokazi gives us a scare. It goes on with the Reyners. I don't know what type of entanglement I had there. Mina into engayithandi ukuthi umuntu efuna uprove ipoint lakhe ngami. Ya lokho ngeke nguvimbe ngoba nami obengihlule nami ngomhlule. Abo masimakana naye asimakani ngalula. First nje sithintana naye. Wathi hayi woza ndoda namhlanje usuku lakhe. Nami sengiyacabanga ukuthi hayi ke namhlanje shuthi ngiphuma nawo red card. Lento ayishoyo ngeke ngize ngivumelane naye. Ngoba nami ngiyayifuna lento ayifuna nami ngiyayifuna lento. Ngoba nami ngaze ngatshela uref ngathi ngithi yabo ukudlala kanjani mina naye. Into impi yamadoda ke. Angiyawusidedele. Seventh. They are flying in the air and then he comes out and is having a problem in his head. We're thinking he's got concussion. We don't know if he's gonna be okay or not. Ashuthi yena ngathi ewaphezulu kwami ibona ngathi ngiyaphuma. Wabona ukuthi sekhululekile. Khona wangavuma ukuthi ngibuye. Aba lapha akubuyanga waba right akudlale kangahle. Kodwa ngoba ngathi wangibiza. Hayi uzobona ngiyambalekela mathi ngiyaphuma. Nami sengibela uyithemba ukuthi hayi ngolo ngokuzayo hayi namhlanje. As you can imagine now that